Ngiyazi vele niyayijustifya already yonke imisebenzi yenu eniyenzayo ngoba ucabanga ukuthi ngoba ngikhuluma ngale nto ukuthi if uyi-government employee, if uqashiwe, if uyisigqila manje seniyayijustifya ukuthi manje ucabanga ukuthi sizophila ngani, ucabanga ukuthi kanjani. Ngiyazi vele kodwa ake sibheke-ke i-etymology yegama ujustification. Le nto eniyenzayo njengamanje njengoba nibukele le video njengokuba niyama-order followers. Ngoba even amagama asetshenziswayo wena ucabanga ukuthi njengoba ujustifya i-action yakho noma ubugqila bakho la ukhona njengamanje nalobo bugqila benza kwabanye ukubhebhethekisa lobugqila vele oqashelwe ukuthi ubu-enforce kwi-community nakwi-immediate family yakho. Wena ucabanga ukuthi kulungile lokho. Amagama thina ngokwendlela esifundiswe ngayo sibheka amagama ku-dictionary. Singazi ukuthi i-dictionary umsebenzi wayo ukutshela ukuthi igama lisetshenziswa kanjani. Emgqeni lisetshenziselwa ukunikeza yiphi sense. Kodwa ngokwegama umsuka walo thina silisebenzisa ngalendlela ekufanele ngabe silisebenzisa ngalo. Asibheke ukujustifya lokho okwenziwa yinina njengamanje njengoba nifunda le video. Ujustification usho ukuthi ucreate ilungelo elingekho wena uyalenza libe khona. Lisuka from igama lesi-Latin elihlanganisa ujus, which is right, or umthetho, eliphinde lihlanganiswe ne-verb ufacere, to make or to create. Okusho ukuthi wena njengoba ujustifya wenza ucreate uyayisungulela wena ilungelo. So okusho ukuthi wena njengoba uthi hayi vele mina mina engithe ngifuna ukubulala la abantu eMarekana